Indoda emnyama lesi ehlathini elimnyama ephakela izingwe nezingonyama. Sebekhulumile abathandi bomlando bathi Mlunguza awukaqedi indoda uma ungakakhulumi ngesizwe samaNdebele. Ya. Kusengazi ukuthi bangingena emlonyeni ngoba isona kanye bese sizoxoxa ngaso eh kwi-documentary yethu elandelayo le esekuyiyo njengamanje. Asikwazi ngampela ukuthi siqede ukuxoxa isihlahla samaNguni singangeni isizwe samaNdebele. Ziningi izizwe ezisazongena kodwa namhlanje sifuna ukuxoxa ngalesi sizwe esikhulu samaNdebele. Ya, sihlangana kanjani nazo zonke lezi ezinye izizwe sesixoxile ngazo ngoba siyisuse phansi indaba yethu sinyuka nayo. Cishe uzokhumbula sikhulume ngesizwe samaNtungwa oKhumalo abathwakazi bazibiza kanjalo le kwelaseZimbabwe kwaBulawayo bese kuba amaZulu amaNguni lawa oKhanyile bavezile ngaphansi kwaluluza bangamalanga la ya omzulwini lapha bese kuba isizwe sakaMthethwa saveza naso ukuthi izizwe zamalanga lezi oMudethwa ngifuna ngokuzalo nje basiye sahlaziya noma sabona izinzalamizi ngaphansi kwalezi zizwe ziyazalana ya kube isizwe samadziwande amalanga amakhulu naso isizwe samalanga lesi ya lapho kudabuka khona inkosi enkulu uZwide uZwide kaLanga kodwa ke amaNdebele angena kanjani ya isizwe samaNdebele naso siyangena ngoba sifisa nje ukuqala sibheke leli gama lona ngokwale lithi Ndebele ukuthi liqhamuka kanjani ya so uma uthi Ndebele leli gama elithi Ndebele liyafana negama elithi Thobela Ntombela Ndowela Ndovela ya so ke leli gama lona ngokwalo lakha umqondo ofanayo nalamagama esiye sakhuluma ngawo alezi zizwe esikhulume ngazo ngokwedlule ngoba leli lithi Ndebele lithi uma sizosebenzisa umthetho wesiNguni njengoba kuno-B no-L ngasekugcineni siyazi u-B sithe ubuya ku-W noma abe u-V noma abe u-F kwesinye isikhathi u-L bese ba u-D abe u-T u-T siyazi ubuye aphenduke abe u-Z so umthetho wolimi lwesiNguni so kungakho uzothola amanye amagama acishe afane ezigodini ezihlukahlukene ezingafani noma ezizweni ezihlukahlukene ezingafani bewabiza ngendlela engafani kodwa uthatha umqondo munye so leli lithi Ndebele lisho ukuthi Ndewele ya Ndewede Nzewede Nzwede ya Nzuwa ede ya so sizokhumbula Nzuwede Nzuwade ya so izithuwa siyazi kusho ilanga so nabo amalanga ade lawo amathuwade amathuwede amalanga amakhulu njengazo zonke lezi zizwe siye sakhuluma ngazo so uma uthi thobela usukuthi thuwade ya langakhulu ya so amathobela esiwaziyo siyazi abaningi bazothi thina sazi amathobela adabuka ngaphansi kwesigaba sozalo lukaTshaka ngaphansi kombuso omkhulu wamaShangamire amamfene akwaBaloyi lawa ya zimfene zakwaBaloyi nabo bangamalanga nje babezibiza ngamathobela ya so ke NamaNtungwa nawo adabuka ngaphansi kwesigaba esifanayo njengoba bewuzalo lunye. Sizokuveza lokho nje basiqhubeka nawo umlando wethu, sibonise ukuthi uShanga kahle kahle udabuke phansi kwemibuso emibili, umbuso wabaNtungwa, wabaTokwa laphaya eButhwa nombuso weMwenemutapa ngaphansi kwamaTope, indodana kaMutota. Ya, so-ke Izizwe ezizodwa lezi kodwa kuqambeka imibuso ehlukahlukene. Khumbula akusiyena uShangamire lo okudabuka kuyena uShangamira Dombo. Kodwa bawuzalo phela ngoba siyazi uShongamure Dombo yena udabuke ngaphansi kwesigaba sabaNtungwa. Yeah. So ke uma uthi Thobela usuke uthi Dzwande noma Dzwende. Dzwede. Dzwede. Yeah, Dzwede. Ya ingakho kukhona nesibongo sakaJwede bayasazi abaningi besivamile kule minyaka edlule. Ya so ke amajuwane nalawa amalanga amakhulu amalanga ade ya so adabuka kanjani siyazi ukuthi baye baveza ukuthi Bazinzalamizi ezinkulu badabuka ngaphansi kukaMhlanga. Baye bathi bona badatshulwa uMusi, uMusi wayezala uMhlanga. Ya. So ke siyazi ukuthi uma ukhuluma ngoMusi noMhlanga lezi zigaba esiye sakhuluma ngazo ziye zakuveza nazo ukuthi zidabuka ngaphansi kwazo lezi zinzalamizi. Nakuba abanye bengeke basho ukuthi badabuka ngaphansi kwayo le nzalamizi kodwa uzalo olufanyayo oludabuka ngaphansi kwezinzalamizi ezifanayo bona bazokuveza le maphezulu njengesibongo sakaKhumalo amaNtungwa. Bathi bazala uMbulasi, uMbulasi bathi wayezala uMbusi, uMusi, uMusi wayezala uMhlanga. Yeah. So shuthi ngamanye amazwi uMbulasi nje basiye saveza uZulu wokuqala uLuthumane. ULuthumane amaNtungwa athi ke lo Zulu wokuqala uMbulasi, abaye bathi uMvulashe, abaye bathi uMvelase lapho kudabuka khona amaThembu. Kodwa sizoxoxa ngesibongo samaThembu sona ngokwaso sizimele ngoba siyazi laMantungwa woMabaso. So oMvelase bathi badabuka ngaphansi kwenyanda yakaMabasa. UMvelase abadabuka enyandeni yakwaMabaso laba. Yeah, so uyena Mvulashe lo uMvelase. Yeah, uNzimande. Ya ingwenya leyo sidoba selithule. Yeah. So ke athi amathemba adabuka ngaphansi kwakhe uMvelase. Kodwa esikutholayo amaNtungwa athi uMbulasi wayezalwa uMusi, uMusi, uMusi owayezalwa uMhlanga. So ke uMusi shuthi ngamanye amazwi uZulu wokuqala ubezalwa uMnguni, uMnguni uNdaba. So kungakho amakhumalo uzoyothola eyibiza ngoNdabazitha. Yeah, amaNdabazitha lawa. AmaNdabazitha bazalwa uMnguni, uMnguni wayezalwa uGumede. Yeah, uGumede. Shuthi ngamanye amazwi uMhlanga elinye lamagama akhe kwakuGumede. Yeah. Akuthusi-ke nokho ngoba uzothola isizwe samaSwati esiye sakhuluma ngaso sithi uMhlanga kwakuMdzwade, uMswati. Yeah. UMtswede, uMdzwade, uThobela, ya uNtombela, ya njengoba leli gama siye saveza lisho uLangakhulu. Ya so uMhlanga naye kwakuwuLanga, uLangakhulu uMdzwade, uLangade. Ya so ilapho kudabuka khona zonke lezi zizwe. Kodwa ke sifuna ukukuveza lokhu ukuthi lezi ezinye siye sakhuluma ngazo amaNdwandwe, amaSwati, oMthethwa noKhumalo noZulu bona badabuka ngaphansi kukabani, ngaphansi kwalesi sigaba samaNdebele. Njengoba sazi asifuni ukuxoxa umlando owaziwayo kodwa siyazi ngaphansi kwamaNdebele uMusi uye wazala uMasombuka, wazala uManala, wazala uNzuza, wazala uMthombeni, abaye bathi wazala uMhwaduba noMphafuli njalo njalo, waphinde wazala noDlomo. Yeah, so lezi zizwe siye saxoxa ngazo ezine zidabuka ngaphansi kukabani, ngaphansi kwalezi zinzalamizi njengoba nabo bedabuka ngaphansi kukaMusi, uMusi owuMnguni, uMnguni uNdaba. Ya, uNdaba owuNgwane, uNgwane wesibili ngokwamakhosi aseSwatini. So ke siye sathola ukuthi lezi zigaba esiye saxoxa ngazo ngaphambili zidabuka ngaphansi kukaMasombuka uSikhosana. Ya inkosana le, inkosana kaMusi uMnguni. Kodwa engakwazanga ukuthatha amandla ukubusa ngenxa yokuthi yayidabuka ngaphansi kukankosikazi wesithathu. Siyazi ukuthi inkosi yayiza ivele ngaphansi kukaNdlunkulu unkosikazi wokuqala. Ya cishe mhlampe ke ilapho kudabuka khona lezi zinzalamizi okuwukuthi uNzuza noManala. Yeah. So ke uMasombuka yena udabuka ngaphansi kankosikazi wokuqala. Kodwa uye naye waphakama wamisa ubukhosi bakhe. Njengoba sizobona lezi zizwe esiye sakhuluma ngazo ngaphambili imikhosi imibuso emikhulu le eyaba khona ngaphansi kwalasebuNguni yaphinde futhi yashintsha umlando yenza izinto ezinkulu esisakhuluma ngazo namanje njengoba umbuso ngaphansi kwalesi sizwe samaNguni usabanjwe isizwe samaZulu ngokomlando owenzeka lapha ngaphansi kwaleziya zimpi zemficane. Yeah. So ke ilokho esiye sakuthola njengomlando uMatrix. Kodwa ke yini esenza sibone ngempela ukuthi uMasombuka kwakunguye ngempela uLuthumane, uLuthumane uZulu wokuqala bazombulasa uSidwaba Siluthuli. uMtimande lo ingwenya. Ya, so ke siye sathola ukuthi abantu bakaSikhosana bayakuveza lokho uma belandisa umlando wabo woMasombuka, bazibiza ngomkoneni womzulwini lapha, amaNguni amakhulu. Ya, so ke akuthusi nokho ngoba badabuka phansi kukaMusi phela uMnguni, bathi bangomkoneni bona omkhalangana, amalanga lawa, amalanga amakhulu nje basiye sasho ukuthi adabuka ngaphansi kaMhlanga uMdzuwadi, uLanga kakhulu. Kodwa akugcini lapho kuphela, babuye bazibize ngokuthi bangothabekhulu. Ya, not othabekhulu, babuye bazibize ukuthi bangothabethe, ontabende, ondabende lapha, ntaba ende. Uzokhumbula phela leli lithi intaba libuye lisho igquma, ikom hill. Ya, so ke iguma. So uma bethi bangontabende basuke bangogumede. Ya, ugumede khumbula sewumhlanga. So ke oSikhosana badabuka ngaphansi kukaMusa, uMusa ozala uMhlanga. So uma bethi bangontabende babhekisela kwinzalamizi yabo, uMhlanga, uNtabende, uGumede. Ezinye izizwe zimbiza ngokuthi uNtabenkulu, bathi uThabekhulu. Ngicabanga izibongo zakuMavundla noMpanza, bathi uThabekhulu. Abanye bathi uGqumakhulu, uGquma, uGqumokhulu, uGqumakhulu. Ungacabanga isibongo amaHlanguza lawa, amaHlanguza uzokhumbula oMabasa laba babuye bazibize ngoChauke. Ya, so ke uMabasa amaNtungu, amaNtungu akaKhumalo. Ya, azalana nazo zonke lezi zizwe esizaxoxa ngazo. Ya, so ke uzalo lunye lolu, njengoba sibona badabuka phansi kukaGumede uNtabende, uThabethe, uThabede, abanye basho kanjalo. Ya, oSikhosana labo bazibize ngoMahoqa. Ya, yini ehonqayo, ingwenya, oMageba laba. Ya, babuye bazibize ngoDumisa, amaDumisha. Ya, amakhosi akwelidumayo kaZulu. Ya, uZulu uqala, uLudzumane, uLudumane. So ke bayakufakazela baqhamuka phansi kwaZulu, uLudumane, bathi bangodumisha bona, odumisa. Ya, so ke odumisa siyazi babuye bazibize ngoNdimande, amaNdimande, amaNtimande ogcwensa. Ya, so ke siyazi uNzimande ubizwa ngoNzimande ngenxa yokuthi uManzimade, Nzimade, isiziba eside, isiziba esikhulu, isizibakhulu, uNzimade uSibakhulu, ingwenya. Ya, so ke bafakazela uzalo olufana ncamashina lezi zizwe esiye saxoxa ngazo. Ya, babuye bazibize ngoLindamkhondo. Lindamkhondo siyazi isikhumba sengwenya siqinile. Ya, uzokhumbula phela badabuka ngaphansi kaMkhalangana, uMalangana, uMathuwana, uMadabhana. Ya, uDzuwane. So ke kungakho bezibiza ngoLindamkhondo. Sekuvele esinye isibongo sakaZwane manje, nabo bazibiza ngoLindamkhondo, bathi bazinsele, zinsele zakaLindamkhondo. Insele abaye bacabanga isilwane lesinsele, i-honey badger. No, la kukhulunywa ngensele ingwenya. Uzokhumbula phela senama-chevron, ama-chevron anemisele lapha ngemumva, isikhumba sengwenya esihlabayo, uMahlaba lo, usidoba siluthule. Bathi bona ke bangoLindamkhondo, ngenxa yokuthi isikhumba sengwenya siqinile, ngisho noma ungasibhokoda ngomkhonto, umkhonto awungeni kusona. Ya, so ke yizo lezi zizwe zamaNdebele, isikhosana, isikhosana sakwaMusi. Ya, so ke badabuka ngandawonye. So uSikhosana uMasombuka nguye uLuthumana, uZulu wokuqala uzala izizwe sesakhuluma ngazo zamalanga, amaThuwande, amaThuwede, amaThuwele, Thobele, Ndebele, Ntombela. Njengoba sazi uZulu kuyazibiza ngoNtombela. Ya, amaMpangazitha lawa. Ya, so ke isizwe samaNdebele siyazalana nazo zonke lezi zizwe esiye saxoxa ngazo. Ngakho uzobona kulolu hlu lozalo lukaMasombuka, uLudzumane, usuzobona ke manje abafowabo oManala noNzuza, ilapho khona kuqhamuka khona amaNdebele aseTransvaal, aseNtilasifali lana, oManala noNzuza, amaNdebele adume kakhulu lawa, akhona njengamanje, azibiza ngesizwe samaNdebele. Bese kuba khona amaNdebele akaBulawayo adabuka ngaphansi kwamaNtungwa, nawo angamaNdebele kodwa adabuka ngaphansi kukaMasombuka. Ya uzobona la kuvela noMthombeni, uMthombeni siyazi kudabuka ngaphansi kwakhe amaZilankatha, amaZilankatha kaNcube. Bese kuba khona noDlumi lapho kudabuka khona abaThembu, lapho kudabuka khona amaHlubi akwaHadebe, lapho kudabuka khona isizwe esikhulu samaXhosa. Yeah. So ke sizoxoxa kodwa ngakho kudabuka khona izizwe eziningi ngaphansi kwalolu zalo likaMusa uMnguni uNgwane uNgwane wesibili bese bethi-ke kudabuka noSibasa noMphafuli esicabanga ukuthi mhlawumbe uSibasa kungenzeka ukuthi uMabasa uMbulasi uMvulashi ukuthi uMasombuka Kodwa-ke sisazoqhubeka silokhu sibheka njengomlando uMatrix. Siyazi omunye umlando-ke ngesizwe samaNdebele, uzalo lwabo nokulandelana njalo njalo. Lulotshiwe phansi luyaziwa, kodwa besifuna ukuveza ukuhlobana phakathi kwalezi zizwe zamaNguni nezinye izizwe esiye saxoxa ngazo ngaphambilini. Amalangana wonke lawa, amaTswana, amalanga amakhulu woMlangeni. Badabuka ngandawonye. Nasi esinye isibongo esivelayo laphana esizibiza ngoGumakhulu, isibongo sakaMalinga oMlotshwa, abaRozwi. Njengoba siye saveza ukuthi Uma sikhuluma ngamathobela abaye bacabanga isizwe sikaTshanga ngaphansi kombuso omkhulu wamaTshangamire oBaloyi bazibiza ngokuthi bona bavela ngaphansi kwabaRozwi amalotshwa lawa. So-ke indabuko yazo zonke lezi zizwe esikhuluma ngazo ngoba namaNtungwa nawo adabuka ngaphansi kwaso lesi sigaba sabaRozwi abaHurutshe amakhosi amakhulu njengoba Amakhosi ayebizwa kanjalo ngezikhathi zombuso waseMaphungubwe, Khuru Che, Ishe kusho inkosi, Khuru Iche, Khurutshe. Amakhosi amakhulu lawa, ya. Sekukhona nesibongo esizibiza ngokhuluse njengamanje, amakhosi amakhulu. Isibongo lesi sakaHlongwa. Babuye bazibize ngokuthi bangoshuzi, otshuwathe, otshuwathe, shuwothe. Shuzi, amashuzi, amalanga amakhulu nawo babuye bazibize ngolanga ya. So ke sifisa ukuma la Mzansi neAfrika, isibongo samaNdebele singamanguni oqobo, bayazalana nawo wonke amaNguni esiye sakhuluma ngawo, izizwe zamalanga bavela ngaphansi kukaMbusi uMushe, Musi Mushe okusho Umumbo, inkosi, mushe, umushe, njengoba leli lithi ishe lisho ukuthi inkosi, so umumbo, king, inkosi, okuwukuthi uMnguni, uNgwane wesibili. Siyabonga kakhulu Mzansi ne-Afrika.